USenzo Mdunge ophinde abe umhlaziyi kaMaskandi ubuze umbuzo ey'nkundleni zokuxhumana obheka kuma-Red Nations. Ubuze ukuthi uMthandeni makuhle kuthiwa akaphumeleli laphana emcimbini ikhuphukane zakho, ama-Red Nations azoyidefenda ngokuthini? Angithi kuney'nkulumo ey'hlale zithi uMthandeni uyacindezelwa uma kuyimncintiswano bese kuwiniswa uKhuzani. Wasithi makuhle kuthiwa ngoba uKhuzani ewunamba 2 nje akhava uKhuzani bese eshaya ikhanda, bazoyidefenda ngokuthini? Emcimbini ikhuphukane zakho kulabe besilalele nabo inkulumo yeGcokama Elisha uMthandeni umfoko kaManqele. Ngifuna ukuqala-ke ngibheke la ukuthi uMthandeni useqhathaniswe kakhulu noKhuzani, beqhathwa kumantshontsho, beqhathwa kuma-awards ahlukahlukene, nokuyilapho-ke futhi uKhuzani abefike edominate khona kube uyena owinayo. Kodwa ngifuna ukuza la kwikhuphukane zakho ungelo wenza into engajwayelekile ngokuxhumana nenduna zamaqembu asemncintiswaneni. Ukuvezile kungelo vila lapha epage lakhe lika Facebook page ngenkathi eveza ukuthi uMthandeni umfoko kaManqele uyena osanqenqeleza phambili ngamavoti okwamanje. Kuqala uMthandeni kuze uKhuzani kube uGatsheni nabanye. Lithe uma ngabe likhuluma ke namhlanje iGcokama lapha emsakazweni omkhulu uKhozi FM lathi vele lona linenkumbi zabalandeli futhi into eliyithandayo ngomcimbi khuphukane zakho awenzeleli lo mcimbi awuthatha ihlangothi, kodwa abalandeli ibona abayikhulumelayo ngevoti labo. Ithi-ke into yami, uma ngabe kungenzeka iGcokama Elisha kugcine kuyilona eliwinayo lo 100,000 lapha kwikhuphukane zakho, ngabe lokho kuyosho ukuthi ngempela iGcokama Elisha belibanjwa ngophondo kuyo yonke leminyaka na? Uma ngabe futhi kungenzeka uKhuzani egcine lihlulile iGcokama Elisha, ma-Red Nation nizoyidefenda kanjani leyo?